ngase ngisichazela ngathi mina nibona osomahasha ungahleka kakhulu bhuti uyagula bhuti ungahleka kakhulu ngase ngithi mina nibona osomahashi usomasho omnyama kwela ngithi emsini Oh, Macingwane. wayifungwa odadewabo angithi intombi zifunga inkosana bese uthi ke inkosana ifunge umuntu abantu abafungwayo ekhaya ababe baningi inkosana nenkosazane wathi kanjalo usomasha ethi ngimfunge kusho intombi mangabe intombi solo ngokuthize Hayi cha usungisizile bengingakwazi ngempela Macingwane mfethu sikwazi njengomuntu ekuthiwa ngolimi lasemzini we celebrate ezweni lakithi umuntu odumile othandwa abantu okhonzwa abantu ezweni namaphethelo naku sithola indaba ezingezinhle nezingemnandi ukuthi usuze wabaleka nasekhaya waba sekubhaceni ngoba usabela impilo yakho kwenzakalani Macingwane phakathi kwakho neqembu le-IFP noma ubuholi be-IFP angiqale ngilungisela angaze ngibaleke ekhaya mina ngibe sekubhaceni mina mangifica ngwelinye ekhaya ngifica kwelinye mangifica ngolo uzofica kwelinye ngathi ngiganiwe mina nginesithembu angishaqi futhi okwesibili akunazi ingodosi ngenabafazi yeah manje ke uma ngabe mina njoba kusebusika nje iphithiza amawala manje yabe ifuthumeza zonke izinto yeah yebo Macingwane kwenzakalani mfowethu mfowethu lapha mina ngokuzalwa kwami ngizalwe eNkandla indaweni yaSongani edume ngokuba ngeyasemabhuqwini kuleya ndawo mfowethu indawo leya thina nje siqala kuliqhwebe emehlweni ethu iqembu esasilazi lenkululeko inkatha ngikhumbula ngomunye unyaka sifunde esikoleni kulethwa amakhekhe ngicabanga ukuthi kwakusabhazwa nje leli feeding scheme kulethwa amakhekhe mangibuye esikoleni siphethe amakhekhe ade siwadle esikoleni sekuqhamuka sekuthiwa hawu niphethe uphungani maZulu yabo ubona hayi amaZulu indala kangakanani khona amakhekhe ayebizwa ukuthi uphungani maZulu yabo kanti kwakugwenje kwethu esasunikezwe uhulumeni ongaleso sikhathi into eyenzakalayo ke safunda ama-culture ngagida ingoma ngaze ngaqala ukuhamba umhlaba wonke phesheya kwey'lwandle la kwaZulu kuphethe inkatha eSouth Africa kuphethe i-ANC ikhona futhi i-ANC lapho kwaZulu kodwa into eyenzeka ngane yakwethu ukuthi ngokukhula unembeza wami oqala ngifika la eThekwini mina ngangimbuka kabi umuntu okuthiwa akayona enkatha ngenxa yokuthi into engikhule ngayo kodwa ngenxa yokuthi ngangiyingane ngangingelona iqembu lezepolitiki ngangumntwana nje oyifundelayo oyifocusele phesheya ngehla ngenyuka kwamazwe omhlaba kodwa futhi into engangiyazi ubuntu botho ama-culture ukuthi njalo ngonyaka sizoya oLundu ngikhumbula ngisala ebhasini ngazi ngathi umama akathandaze futhi into zami ayihambe kahle ngimncane ngisala ebhasini kwathiwa sayedla sabathathu ebhasini liyondini sifunda isikole ngenxa yokuthi sasala emacultureni kanti sizipiliyoni engomeni engikushoyo ingane yakwethu abazali bami ubaba ongizalayo nomama ongizalayo ubaba uze wahamba emhlabeni enkatha umama namanje nje mina mayezwa kuthiwa khona ngikukhulumile umkono umbone ngubekele ngenkatha uvela ngangikhulumise khona ihlaya engifuna ukuliseka nje ukuthi mama ngathi ngefika ngelinye ilanga ekhaya wathi ngizokubona uzophakala ubani ngizokubona uzophakala ubani ubuhamba wedwa nje
ungenamba ngokubona uphakela hamba phakela laba ngizokuthiwa kade ubancoma ngithi mina ngingqobani mama ngoba unayiphone bangitshela ngitshela ingane emafonini sengisola ukuthi impwethu umlando owakwaZulu abantu abawazi umntwana ophinda angene kwakuye ngo-12 ebusuku kuzosa uvoto kwaku-1994 ngomhla ka-26 kwahlanganwa naye kwakuyena kuJacob Zuma ubaba uJacob Zuma kuzoba ubaba uThabo Mbeki bese kuzoba uMandela uDe Klerk baba emdonse efonini ngoba kwakufanele kube nezivumelano zokuthi izwe liyangaphi umntwana ophinda ngenqwaha ethi izwa laKwaZulu limele emveni kwalokho into egcine yenzeka ngane yakwethu ukuthi umntwana wakwazi ukwehla ngoba kusungulweni kwakhe inkatha ngo-1975 ANC from the ANC Youth League ANC ayizange ize imjahe ithi akafe yamnikeza i-independence yakhe in freedom yokuthi eyaqhubeke enza kwenzayo ngokwelungelo lakhe and mind you amalungelo ayengakabi njengamanje kodwa because politics is got one line of lokujana expression so into eyenzakalayo ke bavumelana ukuthi cha ayingene inkatha ingabi independent kwaZulu Natal uyakhumbula ukuthi ngisho ku1994 inkatha yayifakwe ngeTpex kwi-ballot paper as a result of that so and then ama-demand akhona kwakuyikhona ukuthi uZulu Kingdom awube absolute kingdom in terms of ukuthi ube nama-benefit alingana nakamongameli osuke ephethe izwe because he was comparing KwaZulu Natal equivalent to Swaziland so uMandela wathi ayi akulukulula lokho wazi wathi mina mangivota ngizobuya mina ngizovotela la bekhuluma ngalozo ekhathi le ngakho ke athi mayemi phezulu ngo1994 27 April wagijima wayo maphezulu kwekhanda lethuna likalanga libalele wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free lokho kwabo umlando ongasukumi phansi ekhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa because he was not just expressing that he was also expressing the victory the first victory kaMandela ukwazi ukuhlula umntwana ophinda angene ukuthi akwazi ukuthi amukele ukuthi iKwaZulu Natal ingaphumi eSouth Africa ngoba umlando wonke weANC injalo Macengwane sibonge impilo yakho akukho ukuxixisana kube khona phakathi kwakho nobuholi benkatha njengoba sizwa endabeni khona lento ebizwa kuthiwa i-freedom of expression mina ngiqala ukukhuluma ngeinhlangano zezepolitiki mina I will set the record straight mbongo ncukumane mfowethu inkatha ngicabanga ukuthi usopolitiki enkatheni mhlawumbe wayedwa wawuyena umuntu wamaphinda ngene yakhekeka mhlunganaka inkatha yakhelwa egameni lobukhosi ubukhosi is an absolute power engaphazamiseki the only thing that we have to do is to bow with respect yingakho ke kukwaze ukuhlonipheka ngoba yabona nje amaNazaretha abizwa kuthiwa inkosi yamaNazaretha yingakho ehlonipheka ngokungangabazeki uthanda noma ungathandi namanje ke mntaka baba ngiyokutshela mina inkatha umuntu wayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophinda ngene laba abanye noma beyazi politika some of them but they have a problem yokuthi they can't express their opinions they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba kwayelokhu eshonto yodwa ngithunywe umntwana
ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msili wasuka lapho wavula iqembu lakhe umntwana ophinda ngene waphatheka kabi futhi umntwana ophinda ngene wayengafiki wayi-express ukuthi akaphathekile kahle ngento eyenziwa uMagwaza Msili kodwa futhi akazazi ukuthi akabulawa waqhamuka nobaba wayeno-Babyface namabhasi angisazi ke noma uBabyface usakhona noma amabhasi asakhona kodwa akazafi usaphila manje wasungula inadeko le yona yebo ozebajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi ukhaya Khumalo wazwa umthethisa enkompeni ye-IFP umntwana ophinda ngone wamxosha waphuma engcodozela ukhaya kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona so into ebaluleke kakhulu la is to understand and know politics njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene ayiphindanga yaba nayo i-conference uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwulundi mangaphosisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli yabona yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose ila i-ANC iyangena khona ngonyaka ka-2004 ingena KwaZulu Natal ayiphethe phela umlandi wazi ngekhanda ngoba ubaba wakhe ngumlando so into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa bhuti hayi ukade konakala uNkulunkulu amosha kudala nje so and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka i-ANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u-2000 manje njengoba beqala bebambisene manje njengoba u-2024 kuze kuzoba u-2024 yonke leyo nto leyo ikhombise ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister wakwa-Home Affairs iminyaka ngeminyaka waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amandla erandi kuphethe umntwana kusha abantu bakwaZulu ngoba phela ayikho into esasiyazi kwaZulu thina ayishunya into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amandla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba kushuthi wayethenjiwe umntwana manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa bathola omasipala abaningi ngo-2021 bathola amasipala abaningi kakhulu baphatha ama-district amaningi kakhulu into abayenzile bavele bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni okwasala khona amafosholo bathatha lawo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society, at the expense of our life. And manje ke mina njengongizi umlando wamchunu president of the Bhenca Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ufakazi uqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala wase emkhanya kude umasipala wasejozini ubankrupt umasipala wase eShowe ubankrupt umasipala waseMelmot lapha eMthojaneni is bankrupt umasipala wase eMhlathuze is bankrupt uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela elinye langa
liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo nto. This is politics. If you have feelings, get away. And then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenza abaholi abanjani maqurusini laphana is completely bankrupt yabona. Ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento ngiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphathi wakhona nabantu abanomsebenzi uthinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini. And the majority of municipalities in KZN, they are governed by IFP, and the IFP iyona kanye uLundi is completely bankrupt yabona. So manje into eyibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana okaphinda angene ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi kwinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashumi. Ingozi enkulu kakhulu abantu abangayinakile. And nalabo bantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe yabona Mbuvu ngiyakutshela mina iqiniso neqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane ngithi mina umuntu waqala wathi hawu usibani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela kuvala yonke imigwaqo make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo ngize ngisho amabhanoyi alidli ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshwa njengesela ngoba lathi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bahambe beveza inkununu bekhuluma udoti bahambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi egcine kosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe ngithe ngobani mina ngasha umali mabakhithiza mafinyila baze basala netulo empilo kwaZulu Natal akaze ngizikona noyedwa umuntu weEFF because they are the political genius, they understand politics. And uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda angene ebizwa ngeGash to iGash ebizwa ngeGash kutelekiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi inkathi bizwa ngokova kuthiwa okova iGash yabo. So leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda angene kodwa lokho akaze asukuma abantu abana. uZuma wabizwa ngomdlwenguli kuthathwa ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enziwa yonke into eParliament inkathi campaigner wonke ama-volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma ebizwa ngesela ebizwa ngoGupta ebizwa ngomdlwenguli ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa lagqoka esinye iskipa ungakhohlwa ukuthi isela lelo. uZuma was smiling when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understands politics. And then uJulius Malema when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela uyaqokothisa khuluma eqise. Mina ngikhulume no kunjana no ngakandavula obaba uCyril Ramaphosa no baba uSenzo no Gqedamathe bonke ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day angazi mina ngisingeke uyangithi ngithini. And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uBhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukhema emizini kababa. Instead of ukuthi inkatha ethi mayithi
ungizwe siyamsaba uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho umuntu othula sizwe uNtuli ubulawayo lo hamba sengathi uphila kogesi now yabo uzoba istar ubaba umkhulekelo uhlengwa yabo so bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bakwazi ukuyi-expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha umntwana ophinda ngene wayisungula as a democratical organization that will govern in a democratical constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho kunalokho into eyenzakalayo mina kuhlasela umzika baba kuhlasela omngami ngiyathukwa usuku nemini no points okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulation of this country. But personally, I will never allow inkatha to be perished. Ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umuntu olaphinda ngene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda ngene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi umaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke ukuthi ikuphi ekuyikhona khona okumele makwenzeke nge-IP uma iphethwe amaluthathi kanje. I-MK mina ngilwile ne-MK salwa ngayibuka ngeselodwa ya complaina kodwa akaze ngizingele sidla inyama ndawonye sibusa ndawonye umnandi. That is a wisdom of politics. Macingwane. So who are they as IP? So but bona the only option that is left is to kill him. Is that politics? That's why I mean I went further and further to express myself in the concerns that if they do that, they must remind themselves what happened to Israel. Wabula uhlanya lombala lo kuthiwa uJesu wabulawa uqulu mayibulawa uJesu lo namhlanje bathi babuka babona izwi liyabheduka kwathiwa hayi uvukile bathi babheke thuneni akho umuntu uciyiwe kanti waqhubeka impi yalwa emveni kwalokho kwathiwa hayi wafela izolozelo bathi ngidakiwe baqhubeka impi yalwa until today. Uhlanya libulawa uhlanya luyinhlanhla. Macingwana sizwa kahle mfowethu futhi ngicabanga ukuthi siyisizwe sesicaciselekile ukuthi awunayo inkinga neIFP kepha inkinga inabaholi abathize beIFP. Mangathi mhlambe ngizwa kahle noma ungababizanga ngamagama ukhale ngeenkulumo zabo eyisusa uhlevana ezithi wena uyisitha ngokuthi wenze njani ubeke umbono wakho ukuthi iloko ikwashona umntwana wakaphinda ngene inkatha ekazi iye enkomfeni yiloko nje kuphela kubangwayo. Yebo nanokuthi abaholi bayo after iGNU embovu banikezwe i-national task kade ngangikhala ngenkatha ukuthi iyaze regionalize nala iphethe khona kuno MMC abasegoli lapha amavoti abantu bakwaZulu labo abahlala la kodwa abama citizen asema-hostel ibona benza ukuthi iqualify nokuthi ibe namakhansela eGoli inkatha. Into eyenzakalayo ukuthi
mfowethu awukwazi ukuthi umuholi under iGNU kunaba onominister abawu3 abalapha enkatheni kuzoba minister udeputy minister wakwa ngani mo public health memo wabani lo transport hayi national ubaba inkosi sembongo nobuthelezi yabona yes bese kuzoba ubaba uhlabisa ubulawayo uminister wakhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo bese kuzoba umkhuleko o-deputy minister wakwa transport and the transport i-portfolio enzima kufana ngabe deputy minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right i-vandalized elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali ukuze bayize neyifebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister udeputy minister mfowethu umkhuleko Hlengo akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution yase South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson, deputy minister of transport, member of parliament, under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as the #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words, because he who is that mbu. So manje and he don't know nothing, yabona. So he don't know politics. So into eyenzakalayo ukuthi because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, ngilandele imithetho sisekelo waleliswe ngala kwezwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababeqhaluza emzini kababa njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona if they are politically angry, it's not my business. So yena ke lokho akwenzile ku outside parliament, ku outside governance, ku outside politics, because is instigating violence against me. Okushuthi umuntu nje imember ye-IFP mayihlangana nami ngangikhande ngamatshe angibulane. Futhi yena mayithi ngi-enemy, there's only one thing eyenziwa kwi-enemy. Enemy, when you see an enemy, you kill the enemy. You don't negotiate with an enemy. Mind you, I'm just a normal citizen with no card of any political organization. Baba sibonge Macingwana. Sisizwe sesizwile ukuthi ingxabano noma udwesho likhona lusuka kuphi but lusemazwini aqhamuke ebuholini lapho declare khona ubaba uMacingwana njengesitha seqembu lokho okade kumenzela amazinyo abushelelisi kakhulukazi kubalandeli beIFP for no reason. Kodwa ke siyajabula ukuthi uzoya enkosini yakabuthelezi ukwazi ukuthi uyolungisa lolu daba okubonisayo ukuthi awunanxa neqembu lenkatha, kepha abanye babaholi babo abahluleke ukukhuluma into efanele bayayikhuluma. Siyabonga kakhulu baba Macingwana. Sizocela uthatha nje noma abalaleli abayishumi ukwazi ukuthi uzwe uvo lwabo ukuthi bathini bona kulesimo mase siyayivala awunankinga nalokho baba Macingwana. Haya anginankinga nalokho mhlawumbe ebengakunxusa ukuthi kubalaleli abakhona njengamanje abafisayo ukuthi ngimbone
umntwana okwaphinda angene uMaphikelela mhlambe bengakuveza umbono wabo mhlambe ngama-like nje ayimiliyoni lapha maye engafikanga kwi-million ama-like lapho kuwena mfethu kwi-account yakho ngeke ngilibeke mina kwaphinda angene ngoba lokho engikukhulumayo mina ukuthi ngikhuluma into mina eseyinhliziyweni zabantu namalungu amaningi ayifisa ukuyikhuluma lento kodwa angenawo amandla okuyikhuluma nangenayo indlebe yokulalelwa kodwa futhi ophile ngaphakathi ngakho mina ngizokhipha lonke leli gazi labantu abaningi be-IFP abophile ngaphakathi ngithi mina sekuyisikhathi ngeke sivume neqembu lomntwana mina ngahamba mina ngifike ngibe umongameli lapha ngoba lezi inoko lezi eziliphethe lapha ukuthatha le qembu kube nami mina ngenza into okufanele yabo so ngicela ama-like nje lawa awu-1 million abathi angimbone umntwana uZuzifa uyinkosi yakwaPhindangele abathi nje angimbone ngicela ukuthi lama-like abe 1 million wena ubuqhubeka futhi uthatha abanye abantu Macingwana siyabonga nangu ukaMageba seqenjini okay. Okay, siyazothatha ishumi. mana bazonela nje kunentamo engaka nje bazonela abantu abale ishumi lapha Macingwane hayi sekushoda ukugcina mfowethu asithathe nangu Sontshikazi right sinibingelele mina maye ngafikanga ku-1 million ama-like angilibeki kwaphinda ngene umbiso nomatshana maye ngafikanga nje ku-1 million angilibeki kwaphinda ngene abantu abathi mina angihambe ngiyobona umntwana inkosi yakwaButhelezi uMaphikelela ngikhuluma lolu daba ngicebe lezinja eyiphethe la eqembini lenkathi ezilibulalayo babethi angihambe ngicela ama-like a-1 million mabethi angiyeke hayi-ke maye ngafikanga mina angilibeki lapho right sibingelele mntwana Mageba ninjani Ngiyaphila kanjani? Ukhona umbuzo obufisa ukubuza kubaba uMacingwane? Yazi sawubona uTungizi angiyathemba ukuthi uyaphila. Siyabonga ukuthi usinikeze isikhathi sakho nje uzochaza ngokuphatha kabi mhlawumbe okwenzekayo eqenjini. Siyathokoza ukuba nawe. Engikuzwayo mina since ngilaleli uzwakala njengomuntu oyithandayo inkatha uzwakala njengomuntu who's noma uthi wena unayo membership yeqembu but uzwakala as someone oyikhathalele inkatha okungiphatha kabuhlungu-ke mina ukuthi makuziwa ey'ntweni zamasiko makuziwa ey'ntweni zesiZulu ngizwe makuziwa ey'ntweni ey'phathelene noZulu uyazigqaja kakhulu ngenhlonipho uyazigqaja kakhulu njengomuntu osazisayo isintu but uphinde futhi wena uzi-contradict kuyo yonke into oyikhulumayo wenze sokumuntu ongazi lutho wenze sokumuntu ongaphumi ekhaya eliphilayo wenze sokumuntu nje at the very same time uphinde futhi uyi-contradict kuyo yonke into oyikhulumayo ufike uthi umuntu uphinde umbize ngobaba that to me says ukuthi uyayazi lento eyisho ukuthi irongo ngizwe because njengamanje la ukhuluma ukuthi wena izinto ezenzakala enkatheni zikuphatha kabi nomongameli wakhona uhambise kwe-robot uphinde futhi wena lapho uzombiza ngoba bulawayo how do you insult a person at the same time refer to them in a respectful manner that says to me ukuthi kwawena uzazi ukuthi umiphi and you're not understanding ukuthi umiphi i-argument yakho iyiphi
and uthi wena inkatha bekumele ize kuwena izokutshela ukuthi inini conference or ama-rules and regulations ubani ngizwe eqenjini. The IFP has an NEC, has a national council, the highest decision making body of the party okuyibona benza iy'nqumo eqenjini bayazi ukuthi i-conference inini. Why bekumele kubizwe wena ngizwe kuzochazelwa wena ukuthi kwenzakalani eqenjini or i-conference inini. Mana Ntombi ngiyabuza Qeda sengiyaqeda nje ngiyacela kancane. Usiphatha kabi thina njengamalungu eqembu ukuthi udicelela isithunzi sikamongameli wethu phansi. Siyamhlonipha lo wababa yabo ngoba na umbiza ngobula uthi ubaba uhlabisa. It's because even if ngabe awumthandi umyeni womuntu more than anything ake siyibeke eceleni i-politics uganiwe nawe ngizwe nabafazi bakho abakuhloniphayo naye uganiwe unomfazi wakhe. At the end of the day unomuzi oholwa wuye aphinda zoba umongameli weqembu lenkatha. We respect him. Can we at least give him that much respect? Awukwazi ukubiza indoda yomuzi wayo uyibize ngerobot no matter ukuthi you despise him kangakanani. He's a human being. Uma unezinto ongayithandi ngenkatha ngizwe, you could have at least written a letter, or you could have at least used the platform yakho that has so many followers. Wenza ivideo ukhulume kahle njengoba kade ukhuluma nje ukhuluma izinto ezinziwa omasipala benkatha ezingakuphathi kahle without having to insult abantu. Esinenkinga nakho ngizwe is the fact that awukwazi ukuzi-expressa without including ama-insults. Noma ngabe kukhona okuyikhona okhulumayo asisakuzwa thina because kugcwele ama-insults esikuzwayo kuqala inhlamba esingeke size siyivume. Mana Ntombi Phela qeda sisa awu Mana Ntombi mana ke Makeba Mbomvu ngicela ukumphendula kafishane ukuze sithinike abanye abantu ithuba. Okokuqala nje Ntombi ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene ukhulume uyi-express. Okwesibili engizokuchazela ukuthi kwi-nature ye-leadership emoqala uyokhankasa ushiya umndeni wakho wonke in the normal practically bavamise ukuyenza leyo nto abaholi masebekhethiwe bahambe beyohlangana nabo nomndeni wabo uchazela bathi noma ngabe yini enizwayo ngami noma ngabe yini enizwayo ngami anobuza mina futhi ningaphatheki kabi ngoba sengumholi wabantu futhi abantu abahlukene futhi la sisempini yepolitiki. Ipolitiki namaqembu ahlukene nama-expressions ahlukene. So in simple terms yabona uma uqala nje ukuthi wena ubulawayo unomuzi nomndeni mina njengamanje we are not discussing family here. We are discussing issues of the country. We are discussing democracy. We are discussing constitution of this country, and we are discussing the code of conduct of parliament. So mawangitshela umuntu ubulawayo amabhano yakhe mangasikhipha manje mina from the member from usomlomo weparliamentary kazolonke no PA wakhona ebuke la authorized khona ukutravela kabulawayo ukubuka ukuthi traveling yakhe nama bodyguard akhe labo bonke abantu bakhe, and the majority of his travel 80% is KwaZulu. So leyo nto leyo, is it fair for South African people? Is it fair as a national minister of COGTA, as a national minister ukuthi uyanini le ko Northern Cape, uyanini le wakwambona. So manje ke we must not fool each other here and hide with insult and lokujana mina yebo ke intamba nginayo impela abafana bendla mazi kodwa umnandi ngithuki nje ngazingeli mina intamba nginayo impela kodwa ngithuki nje ngazingeli manje ke I'm the really politician in the forest. Macingwane omkhulu asithathe wesibili sizompaka lapha ya umyeza soqhamuka ngezantsi ngizocela umyeza ube number 3 asithathe lapha ya uChakede mase ngene umyeza Awuqalwa la Chakede. ngiyabingelela ithimba lonke likhona la kwipanel Ba Macingwane Chakede ngamgcolano
Ngisemnambithi ngokuhlala mfowethu ukuthi indaba engibuka uyikhuluma mfowethu awuzikhulumi njengomuntu okwipolitiki akusho ukuthi umuntu maye kwipolitiki macingwane akajivazwe awukwazi ukubiza umuntu oyilunga lomphakathi naye kuye ukuthi uyahola umbize ngomgodoyi phambi kwethu akasiholayo uthi siphatheke kanjani thina and okunye ngicela ukuveza macingwane ungathi uhlaziya inkulumo kaHlengwa ukuthi uthe shono wena ukuthi uHlengwa uthe bulawa nini ngoba inkulumo yamavideo akho buwenza uthi inkatha ithe bulawa iphuma umkhankaso wokuthi wena bulawa kodwa ngikuzwa uba specific ekutheni ubulawa kanjani ubulawelani ukuchaza ukuthi hayi Ngoba wethatha into lento ikhuluma ubudomu nje isiphukuphuku akufanele aba ungena la ngoba ukhuluma uphukuphuku la sikhuluma iprinciple sikhuluma into eqondile la full sex isiphukuphuku phuma njengamanje ngoba njengamanje wena la zonqetheza wena we campaign you against izwe you are not against the principle you are not against ukuthi wena izwe liphethwe kanjani noma sipala kanjani awukhulumi ngama issues esikhulume ngawo la njengamanje utheli lapho nje umnagesi imbongolo uqashe phansi kwesihlahla emveni kwalokho lapho kunenkinga eziningi lapho zamanzi nama-water tank ahlele emakhosini Macingwane ngicabanga ukuthi into iqale ngenhlamba hayi ngokuthi hawu akithi uyayibona ke Macingwane ukuthi ilahle kapi kuwe ilahle abantu awubazi iqondile you owe me when someone owes you you say fuck off hayi Macingwane hayi isebenze leyo okay angifuni ukuvula idialogue la chakede sidlulele kumyeza ngiyacabanga wena le date waqhakithi le date ofuna ngibolewe ngayo ayiqhamuke nawe uyangizwa ayiqhamuke nawe wena umithi wena zala man saki ubalothe bulawa mkhulu mfowethu bakwethu ngicela ningadinwa singavuli idialogue simple ngiyana mfokamyeza la hawu so manje siziduma imali lapha zihamba ngezikebhe obusiness yakhona no cingwane indaba ezithala umchunu nawona wonke umuntu okuyiphaneli angiqale ngokubingelela wonke umuntu okukhona kuyiphaneli ngiyasithoba ngiyeza umacingwane ukuthi bamphakamisa umoya ngiyacela lesikhathi lesi ukuthi nje sibe sonke ndawonye ngomoya phansi ngilala lapha engikhona kunama point athintwe undaba ezalaphana ucingwana into ithi enkatheni wakubika uSompisi umphemba umhlonishwa okhona ondunankulu kwaZulu-Natal uPremier wathi lapha enkatheni akasiboni isidingo yena sokuthi engacampaigner ubaba uhlabisa ngoba umntwana wamshiya umholi emkhethini okubaba uhlabisa moving forward nginenkolelo ukuthi la eNingizimu Afrika sonke singama members akhona la enkundleni yakwa TikTok noma on social media sinembono ehlezi share all over even on Facebook lokho we are exercising a freedom of speech if I may say angazi noma usekhona Mbomvu ngisekhona mfowethu qhubeka all right so ngakho ke nalona lephi iqembu elikhona nginenkolelo ukuthi kumele siphefumule ngalo uma namhlanje kuzobula umyeza ukuthi ukhuluma waba against mhlawumbe ANC noma MK should nakusasa kuzobula omunye nomunye kade khuluma into mina enginayo engiyibona ukuthi wrong ngondaba ezithi umkhulu nayo awukwazi ukubiza abantu ngemsuni yezinja nemgodoyi ubafuse gise abaholi angikwazi ukuthi Mbovu ngikholwa kuwena kodwa bese ngikubiza ngomsuni wenja noma ngomgodoyi noma ngani that is absolutely wrong lokho it is personal moreover moving forward uma ngabe abaholi bengenzi kahle mina ngokusuka kwami ngise KZN although I'm based in CP naseGoli kodwa iningi lezinto ezenzakala eKZN angikho happy ngazo in 2021 2022 KwaZulu-Natal iqembu elabamba inqwaba yomasipala kwakuyinkatha
ngolwazi lami mina bengazi ukuthi igebengu abantu abantshontsha imali yabantu beku-ANC, but ngiyamangala inkatha mangabe kuthiwa mangabe inkatha kuvela even kuma-ordinate ey'thile ukuthi intshontsha kangaka kuyangithusa leyo nto leyo. Sinenqwaba yomasipala abangenzi kahle. Into mina engiyaziyo ngenkatha phambi kwamehlo ami ama-toilet, imbewu, into zamakhosi nemembeso nokuthi baphana iy'nkomo ney'mbuzi ubuholi leadership ekhona. Kubuhlungu-ke e-KZN inkatha iqala exista ya-exista after u-2004 not ukuthi after 2004 u-ANC waphatha after 2004, but before then it was inkatha all along. Kade ngibuka eMsinga be-awadana ngezinto ekuthiwa into amahashi, into zamakalishi nani yonke into le yamahanisi nani nawona kuthi khona nokwakhelwe indlu yenkosazana yamanzi kumahholo instead of skills development. Inkatha mina ngokwami ibelief eKwaZulu Natal ayinayo i-development ekhona. Sinenqwaba yabahlonishwa abakhona abanenqwaba yamacala even enkohlakala ababhekane nawo. For a practical example, kunobaba kade bizwa ngenkosi yemeya, angifuni ukumention igama lakhe, like he was framed by social media ukuthi uyinkosi yemeya, but due to ezinye zezinto wagcina engakwazanga ukuthi ayimithe eduzane umasipala wakho wabankrupt kwakubi inkatha yahlala phansi yabona amkhika out. Kunamhlanje sineyimeya even kuphi la koMhlathuze. Namhlanje kade ngizwe KZN ukuthi kuyashe eMhlathuze. Mina kade ngikhona last week kuvuthile dozana iy'monto Richards Bay babhizi banodoti bano-rubbish all over. Even nakoMpangeni kunayona yonke into abasebenzi abakwazi ukusebenza kuyastrike kwenziwa yonke into ekhona. But uhoste mina la uhoste mina noma uhoste ikhethe ezile nami umuntu ongasaqedi umfowethu and kanti bengikhuluma mana ukuze ngikwazi ubaba uMacingwane ukumphendula point to point. La ephuzweni nje ngikuqala nje lokho nje. Ngiqala ngimphikise la ephuzweni lokuqala ukuthi inkatha ayenzi lutho. Inkatha yebo ine tendency angithi ngishilo ngathi mina ikhandwe ngaphansi isisekelo sobukhosi. Inkatha ine tendency yokuthi njalo ngayikhala kudala ngawuthi njalo ehambisa ijingi nenkomo njengoba amakhosi emaningi angayo mangathiwa inkatha la KwaZulu yonke indawo kamasipala. Shima ngabe ihambisa intuthuko nje mase kuthiwa closing remarks isijingi sekuthi unezimvu eziwu-10 ezonikwa iy'nduna namakhansela nenkomo ezonikwa inkosi. So manje ke leyo nto leyo ayisize umuntu leyo nto. So ngaze ngathi mina ungcono makuthiwa yenziwa esigabeni sokuthi kube khona umuntu inkosi eyodwa esuke imele leyo district ngaleso sikhathi. So into ebalulekile njengamanje very important mfethu ukuthi inkatha yabona mina ngizokhuluma iqiniso lonke iqiniso lonke. Into ekuthiwa intuthuko nje nokuthi kube khona umehluko emphakathini wangakithi esaqala ukubona nokwazi ama-artist adumile nentuthuko ogesi namanzi ngakithi yabo noma egqoza kodwa saqala ukwabona ngenkatha kuphethe uThamsanqa Ntuli. Lokho sakubona kwenzeka. Babephethile oqala engumuntu omdala. Wahamba wayophuma ngomnyama wathi bantu bami ningayenze leyo nto. Wathi ngiphuma ngalesikhathi ngimdala. Wathi ningakwenzi lokho. Undi lavikeleka. Leyo nto leyo mina ngonyaka ozayo so far ngayinikeza mina ukuthi undi in a name and a respect of umntwana waphi nangena must remain. So nami ngayiphi indlela kodwa okunye nokunye sisazokudebate siye phambili bese kuzothi ke lokho kushiwo umyeza la esangana ekhuluma ezenza ehlanganisa i-university lobutsizwa angabazi engaqhathwe indawo. Ngithi mina inhlamba nginayo impela kodwa ngithuki nje ngazingile. Uyangizwa ngithini?
And then you lose respect and honor immediately when you leave your house and decide to be the member of the society and the community. And then immediately, emveni kwalokho uzokwazi ngani mina ukuthi ngikhulise kanjani. Shuthi wena uzwami ubuza ukuthi wena wazalwa ubumi njengashi wena ukhuliseke kanjani wena uhlawuliwe awuhlawulanga kodwa ngiyingxenye yelunga lomphakathi angithi udinga ivoti lami. So okusho ukuthi fanele wena uaccept anything, any fire that comes in you, yabona. Bese uma kukhona la ubona ukuthi hayi amagama ngiqisekile, you can't go on public as a leader and express ukuthi ngiphatheke kabi ubanethi kanti ngiyindoda ngiganiwe washo wacima. You are not a leader, you are not even a father, you are just a nonsense, yabona. So uma umholi ukhuluma ukuphila kuphelele, uexpress ukuphila kuphelele, bese emveni kwalokho bese umbizela eceleni lo muntu lo uthi hayi banokithi hayi la kwaZulu inhlonipho ibalekile 1 2 3 and 4 and 5 kodwa mfana mqhubeka ngoba yonke into yakho uyiexpressa kahle. Hayi lento ukuthi mina njengamanje semkose lokuthunya uphuthu ngithunya uphuthu mananga abantu bafuna ngithunya uphuthu mina ngibabiza ngobaba ngabiza ngabanumzane ngibabiza izinja Macingwane Mhleli Bingelele baba ekhaya. Ba Hayi anginawo baba maningi bekithi nje akudlule ngibingelele lapha kuba Macingwane ngisho ukuthi hayi kuyazwakala khona baba ukuthi hayi umoya uphezulu baba phezulu ngempela kodwa asesithi Macingwane ungawunyusi kakhulu baba umoya ungawunyusi kakhulu baba yize noma bekujijele ngamatshe ungezansi wena zama uqondana nabo ube sisigabeni sabo ubheke ukuthi baba bakwenziswa yini lokho abakwenza yize nasi nangale mana njengamanje mfowethu mina ngizwe umuntu ehemelayo awuphendula ama issues la we are dealing with issues. Can you answer issues and point to point, yabona? Please manje uyahema uyamassage kumassage la sikhuluma ama issues. Can you get on point, bro? Mama Macingwane angibenge ngehlele ngezansi kungazi kunyuke asifaka omunye baba Rock Ngathi seyasaba uRock Lwazi Nkosi Angibonga Mbovu ngibingelele nechunu lapho uzaka cha wembovu mhlambe mina nje ngizoba mfishane nje ibe straight inkathi iqale nini ukubona ubaba Macingwane ukuthi uyi enemy number 1 yenkatha because ubaba Macingwane siyamazi thina eNingizimu Afrika naKwaZulu Natal ukuthi umuntu onje zolo lokhu ubaba Macingwane kade akekho umholi angamgqibi izolo lokhu mina njengelunga leEFF kade ethukana nomholi wethu bona abaholi benkatha laba ngisho imeya zazi imfake uMacingwane kuma status bejabule behlangana Zulu akunanyasa lazoba nomcimbi la eKZN namhlanje mangabe ubaba Macingwane eseqonda ngqo kuyi inkatha isimlabelisha as enemy wrong inkatha ngale lesa statement sikamkhuleko Hlengwa si wrong fanele asilungise ubaba Macingwane umkhulumeli wabantu abangakwazi ukukhulumela naba yi-membership abazothi bayakhuluma benkatha abathole sebenamacala eqenjini mina nje ngithi baba Macingwane up lapho qhubeka lento yenzayo yabavula abanye abantu amehlo phambili Macingwane nekwethu ngiyabonga kakhulu mfethu Mbomvu lensizwa uma ukuthi lamagama akuphila ewakhulumayo akahle ayi angisho mina ukuthi inkundla yokuzongconywa kwami la kodwa umuntu mayeza la ngeza namaphuzu kodwa ngiyacela ukuthi lamagama akhulumayo maye ukuphila hayi alize elinye imiliyoni hayi Rock elinye imiliyoni mabe kusho ukuthi ukhuluma impaduko lombhemu asiyekele yeah Rock nami kobe ngimpaduko kanye naye angathi no Rock uselele mbatha
faka abanye baningi ba requesta la Oh, angathi ngempela laba sebesabile emacingwane. cha ngeke besaba Unendukembi. ngeke besaba Kusho wena amacingwane unendukembi. they are covered Hayi awuthi sibathatha abanye mawuthi awukakabi nankinga. ngicela ubathathe ngokona phasi sivale kodwa basivale singalishanga imiliyoni lesibili okusho ukuthi cha yonke lento ngikhuluma mina bekuyimpatho nje yonke lento ngikhuluma Ongena ucela vala imic. Okay. Right. Asiqale lapha ya. Ku Nongalo. Sawubona baba ngizokala. Kakhulu. Sawubona baba ngizokala. Mfethu uMacingwane is a political disaster. He doesn't know into ayikhulumayo. Uyagxeka nje njalo uthuka inhlamba. So ayikho indaba yakhe serious ngiyabonga. ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster ngiyabonga mfethu indeed I'm a disaster Godon. Matomela. Uyaphila mntaka Mada. Siyaphila njani nina? Hayi singanana. Nyanda emkhonto Macingwane. Yes, you are speaking to a political disaster here. How are you, sir? I'm good political disaster and you? Wahle kakhulu uNkulunkulu akunwebanga kahle la vela khona manje usashaya inyana Yeah. Cha. Nami Mbomvu ngithi ake ngisike elijikayo la. Uyabona Mbomvu mina ngiyenkulumeni kaMkhuleko Hlengwa. Umkhuleko Hlengwa nje totally wrong. Wrong kakhulu Umkhuleko Hlengwa ngoba uMacingwane egadla ko ANC ko MK ko EFF bajabula bahleka kumna. Eyiwo madoda unokwazi nokwanda. Uma uMacingwane sebhekene nabo ngqobe inkatha sebeyakhala. Leyo nto ayifuneka Umkhuleko Hlengwa lento ayenzile ukuthi ezothi uMacingwane uyi-enemy yokuqala bona mabehluleka ukusebenza abasugxeka bethu uMacingwane uyi-enemy yenkatha uma behluleka ukusebenza uMacingwane ekhipha amaqiniso abo engikusho ukuthi ngeke uMacingwane ekhulume ngalendlela le uyabona nje akufanele ngabe njengoba thina silapha eMsinga kuthiwa kusenento esikhala ngawo sinama toilet nga4 emzini yobaba bazi ukuthi mabengena befaka ama toilet dolo lwamanzi babafaka umpompi kodwa amanzi uMacingwane lento ayikhulumayo ukhuluma iqiniso bayehluleka dismal abasuka ukuthi mabehluleka bese belokhu befuna ukuvala uMacingwane umlomo ngezinye indlela vele inkathi yehlulekile uhambe lapha lapha ebaqulusini bolile phuhlu umasipala wakhona baningi omasipala babolile uMacingwane nje ukhuluma iqiniso ayikho into abalokhu bemkhomba yona ngeminwe belokhu bezomtshela ukuthi uyabheda kufuna uthunya uphuthu umuntu nomuntu nosuku lwakhe lokuhamba emhlabeni madoda anisuka ukuthi manitshelwa amaqiniso umuntu uvela ongafuna ukutshelwa iqiniso akakwazi ukukhula ingakho inkathi ingakhulu ngoba ayifuni ukutshelwa iqiniso umibheda uma bebheda bafuna ukunconywa wake wangabancoma senizitha seniqabene so ngeke thina sihlale singabatsheli ngeke sife sithandaza uNkulunkulu ebusuku ebese sisothandaza abaholi benkatha never ngeke yenzeke le uMacingwane into akayikhulumayo ziqiniso zonke ayikho into eyamanga njoba omaZulu bekhuluma nje bethi ubizobulawa ngani akuziyo kuzomasajwana la wakhethela yena ukuba umholi wabantu so kufanele ukuthi kukhulunywe ngalendlela okufanele kukhulunywe ngayo akuziyo kuzongcengwa abantu imali yomphakathi labayidlayo abenza zonke izinto zabo abathanda ukwenza ngazo so akekho umuntu ozoncengwa uma umuntu ebona ukuthi uyindoda noma unomakoti akahambeke uhlala kwakhe ushiya umphakathi uphathwe abanye abazokhona ukumelana nayo yonke lento eshiwo uMacingwane
ngoba kuzomasajwana la makungamasajwana washo nomaleme eParliament wathi uyamhlonipha kakhulu uZuma kodwa kusemsebenzini makusemsebenzini kusemsebenzini ngabonga Mbovu Sibonge Kotole Macingwane ngiyabonga kakhulu mfowethu ukubekile nokubo kubekile kuyilungelo lakho futhi okwesibili mfowethu nawe Ncukumane iqiniso efanele sinimele la ekuthenini ngempela lento yama feelings abantu abayazi politics lento yama feelings yogcina kumngakho nasenganeni zakho that's why ngisho emsebenzini makuthiwa there's something happens in his or her family ekhululwa with immediate ekiswa ngisho umshini thiwa ushayele obunye umuntu bese lo muntu lo ephuthuma emndenini ngoba umndeni ubalekile futhi awuhlangene nasemsebenzini umsebenzini awudiscuss ama families abantu basemsebenzini bamenya wena mawuganwa bamenya wena mangabe ufile bayimema bona mangabe wenza into kwemeko kodwa into ebalekile njengamanje it's very important ukuthi we must differentiate politics family issues the societal issues and feelings. So definitely, this is politics. And then inkatha ufakaza ngo kodole ukuthi yakhelwe ngaphansi kobukhosi. Manje yonke into eyenzakala khona kuyakhothanywa. Woman. Bonani kukhuluma manje umama owazi inhlupheko ake ngibingelele ngokukhethekile kwichuno nabakhona ku panel cha wechuno ngiyabingelela mama ngiyabingelela mama mambali ngithakazela umasibeko wakwaMthembu ngiyathokoza kakhulu mvanase umnisi wemvulo nakho uyabona webafethu akisilikhulu mina iqiniso uyabona lento yokuthi okokuqala nje ake ngibonge indlela olithathe ngayo lolu daba lokuthi ungalwe naye ngalendlela enza ngayo lo mholi wenkatha kepha umvulele icala ngushayela izandla lokho nguthwesa uphaphi futhi asikho isidingo sokuthi umuntu uma evakalisa uvo lwakhe bese kuthiwa uzobulawa njengamanje the whole South Africa siyazi ukuthi anything can happen kungizwe emlando omchuno sesiyob amehlo ethu asebheke ngqo kulowo muntu loyo which is totally wrong angaphinda yenze le nto leyo futhi nje sesikubhekile okunye ke ngiyacela abaholi benkatha laba abangenzi kahle abangamosheli laba benza kahle thina la iGoli sinomholi sino MMC wenkatha umlungisi Mabaso wenza kahle kabi umlungisi Mabaso si happy ngaye kuze kuthi manje sivotele inkatha ngicela uvali mayi kuze size sifisa ukuthi manje next year sivotele inkatha ngendaba nje kaMlungisi Mabaso uMMC wenza kahle bese ngithi mina endaweni yangakithi thina le vela abaholi benkatha Nkosi benzi kahle gijimani nelapha eMondlo kwa Block D emadressini niyobona imhlolo ikhansela bathi umakati alenzi kahle namanje saze sabaleka seza la iGoli sazofuna impilo sisaphuza amanzi nezinkomo alenzi kahle umakati akenzi kahle emadressini eMondlo kuyiqiniso ungizwe mayethi abenzi kahle kuyiqiniso bona abafundi ukwenza kahle bangaphoxi laba abenza kahle thina la iGoli si happy ngoMMC umlungisi Mabaso uye sidonsela ukuthi sivotele inkatha next day kodwa laba bangenzi kahle basiphoqa ngizwe Mchunu ngikuthulela uphaphi ngithi ndodana wenze kahle wamvulela icala pay kwakhe si South Africa sibhekile anything can happen to you zizokhala ayikhale sengishilo bye kakhulu mama zizokhala ngempela futhi mina anginankinga ukunikela ngegazi lami uma bona bebona ukuthi ukuphila kwabo ekusegazini lami kodwa umntana waphinda ngeke ngayivumele yonke kodwa futhi angibesabe futhi manje ke awukwazi ukuthi ekuhlasela ekunikela ukuthi fana bese lokhu imhlonisho akibona umhlonishwa izinja I still repeat ngizwa Mbovu izwa kahle Macingwane wekwantontoni when someone give you fire
you can't give him flowers. You give them fire back. Yes. And I fight twice and 10 times. Wekwantontoni. Mina anginamlando okuhluleka. Mbovu. I want to say this on the record. Anginamlando okuhluleka. Ayimsho ngidlala ngihambe ngo. Tobo. Umlando okuhluleka. Nathi mza. Sele ungazana. Futhi okwesibili ngithi mina umkhuleko thula sizwe bathumeni bafana bakithi kodwa koshiyana mama kona Okay. koshiyana mama kona Ngiyana Ntontoni. Baba Mbomvu Nyanda eMkhonto. mfowethu Uyapheka kodwa ndaba ezitha. haya kubuhlungu ndawo asikho niphezela ngakini Hawu ngiyabonga Nyanda eMkhonto. Kodwa uhlekani Mbomvu. awuyathi Cha. Mbomvu angibonga ukuthi ngale platform. Mbomvu igama laleli page kwaNtonto Livestock. Oh. Okay. Yes. Cha. Mbomvu yes Mbomvu asibonga mfowethu ngeplatform ukuthi usilandele umfo kaMacingwane. Ngokwami okubeka uMacingwane kuyiqiniso siyayibona idisaster yokuwa komasipala phambi kwethu base KZN. Kodwa uMacingwane njengobhuti bengifisa ukuzwakalisa ilaka lami kuyena. Ngicabanga ukuthi lana okubonakala ngathi khona kube nokugeja. Abantu abaningi babone ulimi lukaMacingwane engathi luyalumela. Lokho akubeka futhi uMacingwane kokuthi abanye abaholi bakusebenzisile lokho kwabanye abaholi belumelisa ulimi uqinisile. Kodwa bengathi ke mina noma kunjalo kodwa asingasali sesona nathi ngenxa yokuthi abanye abaholi bayona. Kodwa Nyanda eMkhonto lokhu kokuexpressa imizwa yakho ngendlela ofisa ngayo kuyilungelo lomuntu noma lomhlali wakulelizwe sikulona. Kodwa bengifisa Nyanda eMkhonto ukuthi ngezama ukuthi sithi ukulisondeza ulimi kancane ukuze ey'ntweni eziyiqiniso ey'khulumayo kungabi sekuba nomuntu obalekela iqiniso ozobambelela. wena uzokhuluma ngolimi la noma uzokhuluma ngamaphuzu ngoba iphuzu asikalizwe ngoba sizokhuluma lapho lemini. Iphuzu Nyanda eMkhonto elikhona iphuzu esibona ufuna ukulinyazwa. Abantu abaningi abasakunakile okuhluba ukusho sebebambe kulamagama alumelayo. Angitsho izinto engisho Nyanda eMkhonto sebebambe kulamagama alumelayo abasafuni ukulalela iqiniso lenkulumo ubukhuluma. Mana ke ilelo phuzu engilishoyo. Mana iqiniso lilalelwa abantu abangaki amanga lalelwa abantu abangaki mawungabeka nje abantu abawu10 endlini bese uthi abala ozofica bejabule abalale iqiniso ubahlokanise 55 uzofica bejabule abalale iqiniso labalale amanga ibapho uzofica bejabule. Angikukhumbuzeke Nyanda eMkhonto ukuthi abantu iqiniso abalithandi abantu bathanda ongakhona iqiniso. Amanga up Kulokho okushilo Nyanda eMkhonto akukho kungamanga. Ngifisa ungizwe kahle lapho okusho konke kuyiqiniso. Kodwa ngikhalela mina ukuthi abantu abaningi sebethatha leli bala elibe lincane elimnyama endwangini emhlophe sebesebenzisa lona bathi yonke into yakhe ingcolile. Ngifisa ukuthi asilisuse leli bala elimnyama okuyilona sebenamathela kulo beshiqe. Sorry futhi sorry angalisusi ngiyalithanda ngiyal-enjoya nina into abalekile ukuthi ibalekile ukuthi mina senginitshenile into ebalekile emphakathini lento ayishoyo yipi into esiyisolvile ezintweni ezingama issues omphakathi lento ayisho njengamanje wena uzoqhamuka wena uzoba yiprefect emzini kababa ulethi iyalo awufuna umfundisi mina la
tak akuzomuntu Mbovu sacela ungehlise Mbovu. Sesothatha laba nje abogcina ndomoyana ndimasiyari bondo barimeni Angizovuka tata. Nda. Hayi ngibingelele lapha kuyichuno ngibingelele nakuwe baba umbomvu. Baba. Into esholi ichuno ngiyayivuma. Ngoba vele uMacingwane ukhuluma kanje kufanele sim understand. Nalaba ke asebekhala manje sebekhala ngoba sebedlisa upelepele nabo abathi ma ichunu liudlisa abanye bashaya izandla. Ichunu liqala ukuyenza lento. Indlela yalo elikhuluma ngayo and ma ungumholi ohola abantu uzohlale usemlonyeni yabantu. So okwenziwe yico okusho ichunu ku right uyabona mina ngisuka lapha kwaNongoma endaweni yaseMaphophomo. Asina amanzi nali ichunu lake lafika kuphethe omunye umeya lalwa naye ichunu ukuthi wena unamanzi abantu abanamanzi. Ichunu leli lilwa nemeya khona lapha kwaNongoma. So bangathi ke bona ichunu selibhekene nabo face to face ebese bekhala bethe bazolithuma uphuthu. Ichunu lithi lenkatha le elihluphayo lingavotelwa siza kungayivoteli vele leyo nkatha leyo ngoba vele ayisenzeli lutho. Uyabona lapha eGoli la isihlala khona sinali ikhansela ade khuluma ngalo omunye umama lo yamfo uyasebenza uyena ofaka abantu othandweni lokuthanda inkatha ngendlela asebenza ngayo. Asisho ukuthi zonke izinto ezenkatha zibheke eceleni. Inkatha ihlupha ngento eyodwa yona yazi ukuthi mayinakelela induna namakhosi iqedile thina abanye abantu asenzelwa lutho. Buka amadolobha aseKZN angcole kanjani, buka kwaMashu kune issue yekhansela balifuni nathi lapha emakhaya sine khansela nathi asilifuni. Bonke labo bantu laba benkatha inkatha yona inuka amakhwapha ingakho iseKZN kuphela ngeke iziphathe kwamanye ama province ngoba naseKZN yehluleka ibe no 17%. Abantu baze bawovotela iMK nje ngazi indaba zayo inkatha le ebheda iKZN ibolile yonke ngendaba yenkatha. Emva kwalokho bathi bazothi ichunu alithunya uphuthu ngeke sikuvume lokho ngoba vele ukhuluma kanje. Utheni mayisekhuluma ngabo bese bethi badeclare uyienemy vele bayambulalisa. Vele bafuna ukumbulalisa. Uma lifi ichunu aliyobuzwa ezandleni kaMkhuleko Hlengwa aliyobuzwa kwinkatha. Hayi sizwa kahle siyabonga kubaba umoya Terry Phila clean governance mana mfowethu ungamfaki loyo ngoba sesovala mfowethu sesa ekewukeni kodwa ngicela nami ukuthathayisa ngiyathayisa kulensizwa ngiyelame nje ngezibusiso ukuthi uNkulunkulu ayigcine ngoba siyabafisa abantu abakwazi ukucwaninga bejule. Mbomvu mfowethu ngikhuluma into ejulile kwena. Uyangizwa Mbomvu? Macingwane. Ngithi mina kuwe Mbomvu into ejulile kakhulu la eyokuthi mina umhlaba usongifundisa into ejulile ukuthi baningi abantu abahlakaniphile abanembono ejulile. Yingakho ama social media baveza ngendlela abaveza ngayo. Bese laba abaphambili bebe nesikhwele bengakwazi ukubamukela. Ukuvula inkundla enjengale yakho wethu clean governance unikeza abantu ithuba uyi-expressa uNkulunkulu akuvikele ngayo yonke indlela. Mfowethu ubalekile nalo mbhemo lo okhulumayo njengamanje ubalekile. Njengamanje ngicela imiliyoni lokuqala elithi uma hlanganise 1 million sizongena kwaphindangene. Imiliyoni lokuqala lengena kwaphindangene sohlangana nomntwana uMaphikelele. Ngase ngicela imiliyoni lesibili lokuthi uma ngikhuluma mina kungeyikho noma ubheda asafika imiliyoni
njengamanje sibheke kwimiliyoni lesibili ngicabanga ukuthi engane yakwethu nawe lento ufuna uyijulele ngoba wena ukho emidlalweni awukho emahlayeni usenkundleni yokukhulisa isizwe nabantu nje aba-5,000 abasibukayo njengamanje nabazosibuka kusasa nakusasa leyo nto leyo ikhombisa ukuthi ibaluleke kangaka into esiyenzayo mntakababa. Mcingwane mfowethu nathi siwu-clean governance mfowethu asikuqinisekise ukuthi sizoqhubeka futhi nokuqinisekisa ukuthi uyaphepha konke lokhu okuthanda ukusukuma okuwumsindo ogangayo ophikisa umuntu owaziwa isizwe sonke akekho ongamazi ungizwe mchunu kuyiphutha ukuthi kube khona namhlanje ozothi uxakwa indlela okhuluma ngayo sikwazi sonke ezweni ukhuluma kanje awukhuluma ebaholini benkatha kuphela kuwona wonke amaqembu akhona ukhuluma kanje angazi ukuthi inkinga ngabe sekuphi uvikeleke uphephe mfowethu nathi kodwa siyosukuma ngako konke indlela esikwazi ngazo ukulekelela nokuxhumana nekuxhunyanwa nabo sithi nje phepha sithi sizozama ukuthola yena umnomzane umkhuleko Hlengwa lo eze naye azochaza ukuthi inkulumo yini le abeyikhuluma akwazi ukuthi atshela abalandeli beqembu lakho cha bakwethu inkatha ingaphazamisi ukuphepha kababa uHlengwa nanoma inini. Siyabonga kakhulu kababa uMacingwane. Siyabonga kakhulu Chunu Elihle. Siyabonga mfowethu inkosi ikubusise ikuvikele. Ngiyathoba kakhulu kodwa laba obusubafakile ubona yini laba u2 mhlawumbe ngokwesonipho nokwesinto asibanikeze ithuba bobabili bese sivala mntakababa. Macingwane. Theriphila. Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu ngibingelele kuwe Mbomvu nakuwe baba Macingwane. Cha mina nje ngizosiya nje ejika ngifuna ukuba mude. Into eyenzakalayo umkhulekelwa Nhleko ube wrong. Ngizokubeka nje lokho ngoba yena uyi-leader ye-political party. Ukuthi ekhipha amazwi okuthi umuntu obona ungizwe we-IFP emdeclare ungizwe njenge-enemy kuwo wonke umuntu oyimember ye-IFP. That was totally wrong. Mangabe uleader kwi-public into ebalekile izinto ezisho ngabantu kuwena uyithatha personally. But into ebalekile kumele uyazi ukuthi into eshow wena komunye umuntu iba personally. So ngibone ngathi lo mholi ube weak. Akakhombisanga kuba a strong politician. Bengamele eze ekhiphe lamazwi ngoba uma ngabe ungizwe ngalimala njengamanje vele abantu abawubheka abantu be-IFP. Okunye futhi ungizwe akavotelwa ungizwe unesupport engavoteliwe. I-IFP sadinga abantu abazobavotela. So awukwazi ukuthi umuntu ongasiyo ngisho imember ye-political party kodwa nje oyi-public influencer ngambeka kanjalo ungizwe. Bese wena umdeclare njenge-enemy uthi kusasa uzovotelwa ubani. So I think uma ngabe ngiyajabula Mbomvu uma ngabe uthi uzombiza umkhulekelwa ezokhuluma la. Into kumele yenze ukuze ekline igama lakhe ne-IFP kumele nje axolise. Uma ngabe uthi umuntu umdeclare njenge-enemy kodwa ewumhlali wase-South Africa ngamanye amazwi u-infiltrator amalungelo abantu ukuthi bekhulume uma ngabe bengekho happy ngezinto abazenzayo, which is wrong. Because umuntu ungizwe ngoba ekhona umhlali wala eSouth Africa kwaZulu Natal uyavota ngoba evota nje usebenzisa ilungelo lakhe lokuthi akhulume. Ukuthi ukhuluma kanjani kuye yena angimele ungizwe uma ekhuluma kuye angimele neresponde ngendlela ungizwe akakhulume ngayo ngoba ungizwe uvotile evotela yena. So bese ukuthi okunye into wrong lento yokuthi ngisengiyavala baba lento yokuthi kuthiwa usibanibani ubaba omuzi abantu mangabefuna kuba obaba bemizi abahlala emakhaya bengafuni sibavotele ngoba phela kusho ukuthi ngenxa loba ngoba bemizi esikwazi ukukhuluma uma sesivotile. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu futhi. Ngicela ukuthi sobahlanganisa amacingwana sibonele.
Bonele wesibonelo hayi angathi usibonelo usengenwa amanzi emadolweni macingwana siyabona nangwe ngane ngibingelele kwipanel yeah ngibingelele kwipanel niyaphila kodwa amen first and foremost la ngizoqala khona mina ukubuza ukuthi ubaba uNgizwe Mkhulu ubelonga kuyiphi i-political party uyabo since if he knows his political history kwabuyazi ukuthi iqembu iNkatha Freedom Party usiphuma kini lana into engibonayo mina uMacingwane is being used is a puppet khona abantu abamenzisa ukuthi oppress umholi weNkatha lokho kwenza uCingwane yena akaze ayiveze ukuthi ubelonga kuyiphi political party why ekhuluma ngepolitiki engayona ipolitician yebo futhi ngiyabonga futhi ngiyabonga futhi yebo futhi lencane futhi selobhala nje Macingwane akwazi politician Macingwane angikwazi ipolitician and why oppressor iqembu lasekhaya KwaZulu Natal yebo futhi ilokho nje ngizokubuza kuwena Macingwane why iqembu lasekhaya KwaZulu Natal ubuyazi kahle mana futhi manje ubuthi ngemhlonipha kakhulu bengicela ukuthi mhlawumbe naye aqale ukuze ngikwazi ukumphendula kahle naye ayichaze ukuthi uyiliphi i-political organization ngabe singemphendula ngiyacela futhi ngiyacela ngehlonipha kakhulu amazwi akho makhulu kakhulu ngaphambi mina I belong to iNkatha Freedom Party lona qembu esikhuliswe ngalo angizwa futhi angizwa ngale ekhaya buti uyayifika hello yebo yes Macingwane ngiyakuzwa yebo mana buti angimuzwa lo muntu lalela Macingwane silayele wena njengamanje hayi mina ngibuza ukuthi uyiliphi iqembu lezepolitiki I belong to iNkatha Freedom yes yonke lo khulumayo is based on feelings and not in reality and you are a dumb cop then bese ngiphendula lo muntu umvale mbomvu lo bese ngiphendula leyambhema previous leyansizwa ngaphambi kwalo lensizwa le ngaphambi kwalona ikhulume iprinciple ebaleka kakhulu ukuthi eyinakeke ngayo yonke indlela and yabeka amaphuzu abalekile ukuthi awukwazi ukushiya umndeni wakho uhambe uyozingela bese ubuya nengozi nasentabeni uzothi umndeni wakho awuhlekile awukhale kanye nawe unamanga mbovu qinisile Macingwane injalo baba ngeke sayichaza kakhulu baba wami ngiyabonga kakhulu mne wethu kukho konke okwenzekile ngithi mina zonke insizwa kuzo zonke insizwa eyikhona endimeni ezepolitiki neyikhona emabhinqeni njengami kubo bonke abantu abangeyona ilunga la any political organization kodwa they must make sure that they fight and demand their rights abahluphi njoba kuhlupha mina ngithi mina nabo abahluphe futhi ayikhali Macingwane hayi siyabonga kakhulu uchune lihle siyabonga ngesikhathi sakho mfowethu ngoba besike sasho sizolisukumela kakhulu udaba senze isiqiniseko sokuthi kuyacaca ukuphepha kwakho siyathemba ukuthi namaphoyisa azosenza isiqiniseko somsebenzi wawo siyabonga ngesikhathi sakho Macingwane ngocela umhla ka 26 ushiye uvulekile mfowethu
so bese sixoxa ke eceleni ngiyokudingela eduze. Ngiyabonga kakhulu. Uthobeka mina kwethu nawe uNkulunkulu akuphephise ngoba ibalekile cha hayi akuphephise hawu wawusuvuma fast angisho ukuthi uNkulunkulu akuphephise cha akuphephise hawu akuphephise ngifuna mina uNkulunkulu ezinto angakwazi ukuthi a-instine kuyona ibesiyenzeka. Awu kumacingwane. Siyabonga mfowethu inkosi kubusise. Siyabonga kakhulu nangama likes angaka. uNkulunkulu akubusise ulale nomusa. Chune lihle siyabonga mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Macingwane.